Izenzo zama-25. Kwathi uFestu engenile esikhundleni, wasuka eKesariya emva kwezinsuku ezintathu, wenyukela eJerusalema. Abapristi abakhulu nezikhulu zabaJuda base bemangalela uPawulu kuye, bamncenga, bazicelela umusa ngaye wokuba ambizele eJerusalema, becebile ukumqamekela ukuba bambulale endleleni. Kepha uFestu waphendula ngokuthi uPawulu ugcinwe eKesariya nokuthi naye usezakuya khona masinyane. Wathi, izikhulu phakathi kwenu azehle nami. Uma kukhona utho olubi kuleyo ndoda, aziyimangalele. Kwathi esehlale nabo izinsuku ezingaphezu kweziyisishiyagalombili nokuba eziyishumi, wehlela eKesariya. Ngangomuso wahlala esihlalweni sokwahlulela, wayala ukuba uPawulu alethwe. Esefikile yena, abaJuda ababehlile eJerusalema bema bemhaqile, bembeka amacala amaningi anzima, abangenakuwaqinisa, lapho uPawulu eziphendulela ngokuthi, angonanga ngalutho nasemthethweni wabaJuda, nasethempelini, nakuKesari. Kepha uFestu ethanda ukubongwa ngabaJuda, wamphendula uPawulu, wathi, uyathanda yini ukwenyukela eJerusalema, wahlulelwe khona phambi kwami ngalezi zinto? uPawulu wayesethi, ngimi phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKesari, lapho ngimelwe ukwahlulelwa khona. Angenzanga okungalungile kubaJuda njengalokhu nawe wazi kahle. Kepha uma ngonile ngenza utho olufanele ukufa, angali ukufa, kodwa uma kungekho lutho lwalokho laba abangimangalela ngakho, akakho onganginikela kubo. Ngilidlulisela kuKesari. Khona uFestu esekhulumile nomphakathi waphendula wathi, ulidlulisele kuKesari, uzakuya kuKesari. Kwathi sekudlule izinsuku ezithile, u-Agripha inkosi, noBhenike behlela eKesariya ukuyobingelela uFestu. Sebehlezi khona izinsuku eziningi, uFestu weneka phambi kwenkosi indaba kaPawulu, wathi, kukhona indoda ethile eyashiywa nguFelix iboshiwe, kwathi ngiseJerusalema, abapristi abakhulu namalunga abaJuda babika ngaye becela ukuba ilahlwe. Ngabaphendula ngathi akusiwo umkhuba wamaRoma ukumnikela umuntu omangalelwayo, engakamiswa phambi kwabamangalelayo, athole ithuba lokuziphendulela ngecala amangalelwe ngalo. Ngakho sebebuthene lapha, angilibalanga, ngangomuso ngahlala esihlalweni sokwahlulela, ngayala ukuba leyo ndoda ilethwe, basukuma-ke abayimangalelayo, kepha abavezanga cala ngayo lalezo zinto ezimbi ebengizicabangile mina. Kodwa babe nokuphikisana okuthile naye ngenkolo yakubo nangomuntu othile, uJesu, owafayo, asho ngaye uPawulu ukuthi uyaphila. Kuthe mina ngisakhohliwe ukuthi leyo ndaba ngizakuyihlola kanjani, ngathi angathanda yini ukuya eJerusalema ukuba ahlulelwe khona ngalezo zinto. Kepha uPawulu eselidlulisile wacela ukuba agcinwe lize lithethwe yinkosi enkulu, ngayala ukuba agcinwe ngize ngimthumele kuKesari. U-Agripha wayesethi kuFestu, nami bengithanda ukumuzwa lowo muntu. Wathi, uza kumuzwa ngomuso. Khona ngangomuso kwafika o-Agripha noBhenike ngemvunulo enkulu, bangena endlini yamacala kanye nezinduna zenkulungwane nezikhulu zomuzi. uFestu wayala ukuba uPawulu alethwe. uFestu wathi, Nkosi Agripha, nani nonke nina madoda enikhona lapha kanye nathi, niyambona lona oluze ngaye kimi lonke uquqaba lwabaJuda eJerusalema nalapha, lumemeza luthi akafanele ukuba abe esaphila. Kepha mina ngabona ukuthi akenzanga lutho olufanele ukuba afe, kodwa ngenxa yokudlulisela kwakhe kuKesari ngazinqumela ukumthuma. Anginanto eqinisekileyo ngaye engingayilobela inkosi, ngakho ngimlethile phambi kwenu, ikakhulu phambi kwakho, Nkosi Agripha, ukuze kuthi sekuhloliwe, ngibe nakho engingakuloba. Ngokuba mina ngokwami ngithi akuqondile, uma kuthunyelwa isiboshwa, kungakhonjwa amacala aso.